kanti ujaji wangena kunebhizi yayikhona ezozathuka umuntu aquleke njengoba phela mangihlale nomfana ngonakele lutho ayikho into ethusayo. Wafuthi kwenze nje. Uyabona angisho ukuthi kube mhlambe I'm not what I am. Ngabe selibhubhile. Waficani. U-action wafica. Hey, okay. Namas from the madana. Hayi phela ngithi wawungekuvela ungene nje emnyango. Uve kanjani u-action nawagijiswana nje endlini. Wathuka ngisho uThami. Namanga. Uthami ukuthi ngifike kanjani ngaze kanjani ukuthi balapha ngoba angivami ukukhuluma ngifuna ngikho. Wathuleka ngisho ukuthi uzoshona ke. Kuduzukiwe nje kwenziwa kwalethe uvele kuduzukiwe nje kwala endlini. Ngayihambela.